ngiyabhala manje ivesi pale. Uphuma umfundisi. Oh, wazosihlala lapha ngizothatha amaqedwe. Ubabuzwana. No umama umfundisi, not umama umfundisi uzwane, umama umfundisi nje. Okay. Ubabuzwane nje. Alright. Ngoba mama umfundisi uzohlala la. Wazohlala. Abantu abadala seniyathula izinto. Ngithanda ukubingelela egameni lenkosi Jesu. Amen. Amen. Sengiphinde ngabuya ke futhi. Mina-ke uzwa mangathi untosho uzikodwa ngingamphinde okay. Itopic yethu namhla ukuthi Jesus is coming. uNkulunkulu yes. Kahle youth, isini youth bafethu. Uzalani isini youth. Into ebuye ngayithanda bazalwane ukuthi some of us sibancane kanje esikhule kuthi uJesu yes. I-youth kakhulukazi yona ibuye ingalindi ithi hayi akekho lo Jesu ihambiyo eGruvela. Kanti we must know that Jesus is coming. Sekumnandi ngoba uzobuna. When the song ends up, we'll have a cool, get to 2 minutes. But the special thing that you need to know that Jesus is coming. And it won't be nice, it won't be good because, yo, what's that on? Umhlobo usashiswa amanzi. Yabona lento ngiyayifila kuba ngathi kuyobe kusha mina indlela engosawela ngayo. Uyazini. Ayibazalwane. Ayuthi. Shintsha. Ngoba ungacabanga ukuthi nguwe ophethe manje kodwa isondo liyajikajika. Futhi nalento yokubukelana phansi awulazi kusasa lakho. Jesus is coming. Yes. Ungakhuluma uthini ngabanye but Jesus is coming. Kuyoba buhlungu usezwa ubhozi usha. Yeke kusahlehla ufish. Yeke usathi ngishama ubhosho mina. Bathi uNkulunkulu Yesu uzanayo. Jesus is coming. Jesus is coming. Oh, Fundis. Yeah, God, thank you for this new day. Please help us listen, learn, and be kind. Bless our family and our friends. Amen.